hey, namhlanje bekushisa. I think bekushisa iKZN yonke. Elishisa ilanga likhipha umkhova etsheni. Ngaleso sikhathi ama-MK amahle ebehlangene eThekwini, ehlangene laphana e-workshop ngey'mfuno zabo-ke njengama-MK bebehlangene. Kodwa into engixakayo abayanga eBhish. Ngiyazibuza ukuthi why labantu bengayanga eBhish? Ngoba phela amaqembu mayehlangene eThekwini kulezi insuku agcwala eBhish. Ama-MK avela ayihlalela laphana nje e-workshop, alalela konke okushiwoyo, acula, avala imigwaqo kamnandi. Awayanga nje ukuyobhukuda eBhish. Into engixakayo eBhish hayi ukuthi khona ucingo mhlawumbe olufakiwe ukuthi akweqeki ngalo uyofika emanzini olwandle. Hayi ukuthi abe kufakwa amasosha agadile ukuthi kube khona umuntu ongeze ukuyolwandle. Futhi hayi ukuthi khona ugwayi katike bebewunqunyela ukuthi wayolwandle awuselona i-MK. Kodwa nje bavele bahlala laphana, baba nediscipline, balalela into eshiwoyo, ekhulunywayo njengama-MK, babumbana, baba moya munye. Ma-MK anikwazi nokubhukuda nina ngoba phela kuyabhukudwa manje amaqembu nje ezepolitiki maye eThekwini kuyabhukudwa. Sicela ukubuza